Mawufuna into uNkulunkulu uyayicela. Mawufuna into nje uNkulunkulu uyayicela. Ngoba nasesintwini babefuna into bayayicela. Leli gama uJesu walisho icelani khona liyophiwa libaluleke ngendlela ezimangaliso. Uyazi ukuthi khona into nomndani khona into ongayicela uNkulunkulu kungadingeki ukhulume ngomlomo kodwa kudingeka uyinikele. Nisakhona bazalwane uyinikele. Lapha kunebandla la elikhona likhona likhulu. Umfundisi wakhona akabathandazeli. Kodwa uza nomnikelo ufike ubeke phansi usho ukuthi ngicela ukuthi nokuthi abesethina hamba inkosi Kristu. Nisakhona. Hamba inkosi ubusiso usucelile. Yena wesededela isibusiso. Kunezinto esithola okudinga ukuthi siyoyicela. Kunezinto okufanele ngabe sinazo kodwa ngenxa ukuthi asiceli. Asinazo. Kunabantu okufanele ngabe Tsindiso banamakhosikazi bashadene. Kodwa uthola ukuthi bayinsizwa bahleli lapha ku-worship team. Bahlela ufanele ngabe lo muntu useyile kuNkulunkulu ocela umakoti. Akamceli nentombi ngomnjalo. Uma ungacela uzohamba endleleni uzohlangana nembila ayithutha iholo ayimhlophe phambili. Kanti lo makoti onaye awumcelanga, lo mkhwenyana onaye awumcelanga. Umgrephile nje ezihambela umgrephile. Kunezinto ezinhle eziyiquality esingayifumani ngenxa yokuthi asicelanga. uJesu uthi celani khona niyokwenza njani niyophiwa. Abesethi ake ubaba engathi ingane yakhe mayicela isinkwa ayinikele bazalwane iBhayibheli yafunda ayinikele. Uma icela inhlanzi ayinikele. Manje ngifisa uyibheke wena unako yini oyiphethe esandleni. Kungenzeka ukuthi uNkulunkulu wayedalele ukuthi uthole inhlanzi. Kodwa njengamanje uphethe inyoka. uNkulunkulu wayedalele ukuthi uthole isinkwa. Kodwa njengamanje uphethe itshe. Njengoba uhamba ushaya abazalwane nje yinto isipho sakho wasithola. Manje uhamba ugada ngaba abantu abakuqongqotha abantu. Ayikho into ozoyenza ngenxa ukuthi wani kwayona ngoba ucelana. uJesu ngeke kwenze lokho. Ensindisweni ihamba kancane ufundisa abantu ngokucela izinto nangezinto ezithile. Ngenxa yokuthi sihlala kakhulu kumoya kodwa kungasisizi financial. Kodwa izinto kufanele siyicele. Ngicela ke ningibheke ningifundele uverse 1, verse 1 sindisa umfana wami. Ulethe ngizo kade sidle izolo siyofika abazalwane siyofika ingane yakwaZulu uMroza. Encane kanjani 19 years. 19 years old. Uhambile bazalwane lewagula uzalo kodwa bazana. Wavele wagula ingane yakuvale inyawo noma imlenge
lenze yaxakela waxakela lenze yonke ingane wacaca ukuthi hayi akusahambeki lenze uyafika konke suka lana ukuthi ngishisiso wakhukhumala isisu sangaka into ongayi-understand ukuthi ngizakhukhumala isisu sami ngake ngasuka la ngaya eRoma ngantshela siyokuvuleka wahambile esimfihle lo ngangisuke nje la ngiyekene eRoma wahambileke ngathi simfihle izorebhu kodwa akangikho lapho la ngikhona nginethini kunentokazi engiyibonile la ngoba sengiyabona ukuthi cha ngoba amehlo omfana wami avalekile into esengizoyenza ngoba ngiyabizwa endaweni ngiyongcwaba sengizole ngiphosa amehlo sekuyomukela-ke mfana wamtsindiso noma ngabe ngifika nahlobo luni ovele wamukele nje ngoba manje ngijahile ukuthi ube nomakoti ukuze ugcineke ukhona ugcinwa uma ungasena umakoti kuzocaca ukuthi ngelinye ilanga uhlangana nentombi inhle kanti la ngaphandle hlangane nembila yethu khona engiyibonile lapha ya intokazi amazinyo ayamanya wasekho akathi kuphile hayi akufundeleke kufana kuverse 1 qala verse 1 ehle la siyafunda bazalwane uMshumayeli chapter 11 soqala kuverse 1 verse 1 Thuma isinkwa sakho ebusweni bamanzi ngokuba uyakusifumana emva kwezithuku eziningi yabela abayisikhombisa ngicela ungiphindele futhi verse 1 mfana wami Thuma isinkwa sakho ebusweni bamanzi ngokuba uyakusifumana emva kwezithuku eziningi Thuma isinkwa sakho ebusweni bamanzi ngokuba lesi sinkwa uyosifumana emva kwethu eziningi. Okay, asithatha indishi sibeke la bazalwane. Bese sithatha ulufu wesinkwa sufake la emanzini endishini. Kuzokwenzekani esinkweni bazalwane? Sizokwenzeka. Sizoba amanzi siphele. Ngeke usakwazi ukusidla. Ngamanye amazwi thuma isinkwa sakho ebusweni bamanzi uyosifumana. Izwi lithi kodwa leso sinkwa uzobuya usifumana. Uzosifumana kanjani? Shabalele. Awuphindelele kuye. Ngathi ukutholela umakoti omhle kanje. Ngamazwi. Verse 1 Thuma isinkwa sakho ebusweni bamanzi ngokuba uyakusifumana emva kwezithuku eziningi. Uyakusifumana emva kwezithuku eziningi. Cabanga mina ngikhuluma ngamanje ukuthi masingasifaka isinkwa emanzini sizobhidlika siphele. Kodwa lithi izwi lenkosi emva kwezithuku eziningi isinkwa sizobe sihlele emanzini. Wena uzosifumana. Siyobe singasekho leso sinkwa. Kodwa into ozoyifumana emveni kwethuku eziningi umphumela wesinkwa osiphumele ebusweni bamanzi. Haleluya. Nibona bazalwane? Ile uma wemukela lezi zinto eziqhamuka umphumela wesinkwa owasiphosa emanzini. Mina ngikhulekela lithi kuthiwa phosa isinkwa ngenhla kunesisho uyasazi nomndana. Phosa isinkwa ngenhla kuthi uyohlangana naso kuphi? Exactly. Kusho ukuthi izwi lenkosi lento elikhuluma ikhona nasesintwini. Uma ufuna izinto kukhona into oyicela kuNkulunkulu ezinye zezinto bantu abami azitholwa ngomthandazo kuphela. Udinga wenze ningadukiswa befundisi koma YouTube nabo TikTok beshadile
kulungile. Uma awushaya mephuma la ugibela imoto enesonto emhlaba. Uyanikela. Uyayenza inkonzo, uyayigcina ishu, uyanikela. Abese busiseka. Kodwa inkinga kuba sengathi angahola ibandla ngepropaganda yamanga. Thuma ufika usifake emanzini isinkwa bese uyakhohlwa. Amanzi enza umsebenzi wawo kulesi sinkwa sithambise noma besiqine kangakanani. Amanzi adila nesiko sifakile kubo kuphela wena usuhlukene naso. Uma uthuma umnikelo wakho ucela kuNkulunkulu unikele uhlukane nalo bese umoya ngcwele adile nalo mnikelo wakho wena emveni kwensuku eziningi usuthola umphumela walomnikelo wenzileyo. Verse 2. Yabela abayisikhombisa nabashiyagalombili ngokuba awukwazi ukuba okuyaba emhlabeni. Mima. Yabela bangaki? Abayisikhombisa nabashiyagalombili. Yabela abayisikhombisa noma bashi. Ngamanye amazwi ipha. Kulelami umusho. Lithi ipha abayisikhombisa isabelo sakho. Kanjalo abayisishiyagalombili ngokuba awazi ukuthi bubibuni obungahle behlele umhlaba. Ilambumusho leyo ufuna mafutsiwe ngokubheka ukuthi leyo. Okay. Elakuthi yabela abayisikhombisa nabashiyagalombili ngokuba awukwazi okubi okuyakuba semhlabeni. Ukusho ukuthi kulungiswe nje umehluko lapha ekwabeleni nasekupheni. Leli liqonde kahle lithi yipha. Kubalulekile ukuthi umuntu ube ne-target yokuthi umuntu uyaphiwa. Ingakho ngolenganitshela abazalwane asikuthi ukubamba inkolo yamaSulumane ngokucela. ISulumane ngolesine mawuya lapha ngaze phela wasePhaithani ngazaseThemini lesikhathi ngisebenzela khona. Ngolesine kunesitsha leduze kwethi. Sasiba no 5 cent ngalesi sikhathi. Kungena abantu bakwazi lento zakhona bangene abakhuluma lutho uthe fika nje nangu lo uhleli lethili uthe nalo akakhuluma lutho uvela thatha mlike adlu kancane bayihamba idolo baze bayiqede idolo zamaSulumane uyapha wazi ukuthi uma ngipha noma kanjani ngizovuna. Ingakho ke makuqhamuka nje bese dispense entsha noma imoto ekhona ibawa best iqalwa amaSulumane haya belungu. AmaSulumane ahamba ngisho izindlu abahlala kuzona ziyahlulwa izindlu zabelungu. AmaSulumane ahlala endlini best ufihlo umnikelo mnikelo. Thina siyangoqa thina ngesikhathi singodola singoqa uNkulunkulu angoqe naye nesibusiso. Funda verse 3. Uma amafu egcwele imvula ayayithulula emhlabeni futhi uma kuwa umuthi ngaseningizimu noma ngasenyakatho endaweni lapho uwakhona umuthi uyaba lapho. Ngamanye amazwi ukunikela kwakho upha abantu izinto uyanikela ebandleni upha abantu izinto umuntu nje uyamupha nje uyapha ugcwalisa amafu imvula yebusiso kuwe. Uyothi ngesikhathi esinzima emhlabeni kungasekuhle amafu owagcisha azodedela imvula yebusiso zehlele
kuwe uyobusisela abantu behlupheka ngenxa yokuthi uye wagxisha kunezinto imnikelo yakho o-installe lapha emafwini phezulu wayipakisha yahlala amafa ibamba thula wena uthi wayi ngingabusiseki nginikele amafu asayibambile athule wena ukhalela ukuthi bekufanele mina ngiyayikhiphisha uma ngiyanikela mina no amafu ayazi ukuthi asiyafika isikhathi wena ubona isikhathi samanje kanti amafu ayibambile imvula athule lisike kuyothi nesikhathi esifanele amafu ayidedele wena uthi wayi ngingabusiseki wayi no lethi umunikela umupha abantu ubusiza abantu uyazibeka le isizulu sithe thala uzibeke ethala lapho khona kungelula ukuthi abantu bafinyeleleko into yakho ibekileyo ngesikhathi wenza lezi zinto nangu umuntu uhluphekile ingane yakhe ayinayicathulo uthengele ingane yakhe icathulo ngesikhathi wenze njalo Ntomeka uyabeka wena lapho uyapakisha emafwini no ungakhathazeki wena mbona ifuli uthi lidlula nebusiso zakho elakho ifulness kukhona kade becele kuNkulunkulu ukuthi siyafa amakhaza siyafa imvula Jehova awudlulisela amafahlakazi qhamuka imvula uNkulunkulu wahudluza elakho ifu eliphethiwe isozemvula liyeza akulona lakho lelidlula edeleni ekabani uyothi ngesikhathi esifaneleyo liqala mafadedele imvula yine emhlabeni ize kuwe kuyothi wawuthwalile kanti no uthwalanga inkinga yakho wapha abasweleyo ngiyakutshela boneko umuntu osandla sakhe siyapha ngeke lale ngahleli angangabinayo kodwa ngeke lale ngahleli Jesus ngeke kwesinye isikhathi uNkulunkulu ubheka ukuthi unikela kangaka njengoba ubona ukwazi ukuthi nilale ndlile nezingane indlela nawo ophangayo uma ungasukhuphula izinga lokupha izoqala manje inkezo yakho noma indebe yakho faka obeka khona ukudla iqoma lakho izawuqala manje lichichibe ngoba nawe lapho kwisitolo sakho samafu usuqalile wakhuphula izinga lokupha injani qhubeka mfana mfuni verse 4 Okaphela umoya akayihlanyela obheka amafu akayivuna awuphindelele livesi Okaphela umoya akayihlanyela obheka amafu akayivuna mingakanani imimoya ekhona namhlanje eshaya umnikelo mingakanani imimoya namhlanje eshaya oweshumi okaphela umoya loyo muntu akayivuna lutho akhona umuntu uwensenambe emsebenzini mawuhola imali kube ngathi khona ovela sakuwena qaphela umoya awusukuvuna lutho ngeke sakusakwenza ukuthi uqaphele umoya uyasebenza kodwa ayikho into ozoyivuna ngoba uqaphele umoya
wena uyewabheka umoya ukuthi mawunje umoya mangithi ngiyatshala namhlanje ngeke kulunge ngenxa yesimo somoya lithi akayivuna ke lo muntu noma isimo sinjani tshala musuqaphela umoya funda khona verse 5 njengalokhu ungazi indlela yomoya ukuthi ithi nokubunjwa kwamathambo esizalweni sokhulelweyo kanjalo awuyazi nemisebenzi kaNkulunkulu owenza konke abhaliwe yini leBhayibheli njengoba ungayazi umphindele kufanele njengoba ungayazi njengalokhu ungazi indlela yomoya ukuthi ithi nokubunjwa kwamathambo esizalweni sokhulelweyo ke mafana ukhona ongasho bazalweni umoya indlela yomoya uhamba la ukhona ongasixoxela ukuthi amathambo enganeni abumbeka kanjani esazi lithi iBhayibheli njengoba ungayazi indlela yomoya ukuthi uhambaphi nokubunjwa kwamathambo esizalweni sokhuleleyo bese lithi kunjani iphinde njengalokhu ungazi indlela yomoya ukuthi ithi nokubunjwa kwamathambo esizalweni sokhulelweyo kanjalo awuyazi nemisebenzi kaNkulunkulu owenza konke awuyazi nemisebenzi kaNkulunkulu owenza konke abanye bathandazela imshado kanti uNkulunkulu akabanikanga imshado kwamanje ukhona umshado kwilist kodwa uNkulunkulu ufisa uqale ngomuzi ufisa uqale uyosiza loya khona omunye umuntu ohluphekayo ongamalini izulu uNkulunkulu ufuna nje uyothenga ingodo nothayela umakhele umjondolo omuhle ingane zakhe zikhombe zithi kusekhaya ungenakho wena awakabusise kodwa uqale ngaloya ngoba lithi iBhayibheli imisebenzi kaNkulunkulu angeke uziyazi ngeke akekho ongaqonda imisebenzi kaNkulunkulu oprofessor abongonkulu bahlala beyihlaziya into yabahlulu ukuthi bathola ukuthi yini edala ukuthi uJesu singakaze simbone yini edala ukuthi umoya ingcwele engabonakala yini edala ukuthi sibakhonze kangaka sikhonze kangaka uNkulunkulu singakaze simbone yini edala lokho ahlulekile kodwa bakutshela kwaqondo uNkulunkulu ukuthi indlebe yokwenzani senses of what indlebe yokwenzani Yibo ikhala nathula anozama senses kodwa abakwazi uveza ukuthi yini edala umuntu axhumane kangaka noNkulunkulu lento edala ukuthi maqhamuka abantu bethi siyabulala phika uJesu ukuthi ngiyazinikela ngibulale awazi umoya uyabona nje la usihlobo me ethola umkhwenyana eshaya bese qhamuka igebengu zithi uphike noma ufuna singakubulala angakhuli ijuba amshiye phansi ngeke avume nawe kodwa message ngicabanga ingane zami zizosala nobani basala bamulala abantu baba wabo Nkosi awushiye bese abanye awushiye akakwazi ukuyinikela akakwazi uthathe ngulale imisebenzi kaNkulunkulu akekho oyaziyo uyabona njengoba ngikholwa nje bazalwe ngumfundisi kunezinto zikaNkulunkulu engingazazi ingakho mangifunda iBhayibheli ngifunda usuku kade ngaqala ukukholwa bazalwane kade angingayiqedi le ncwadi futhi ngeke ngize ngiyiqede ngoyishiya ngihambe angayiqedi khona ngitshela ngakho la okula ezweni lenkosi engingakwazi ngoba iBhayibheli libeka ngokusobala
ukuthi uma thina sikholwa sisizwa umoya ongcwele ukona konke sikwenzayo. Ngamanye amazwi umoya ongcwele ufunda ivesi elilodwa alivula limnweba linezele libe izinto ivesi nje kwelumusho owodwa ngeke uqede amahubo nje anezahlukene ngakunkulu kwakhe. Uma waqedile ngiyazi mina ukuthi usuke ungasazi ukuthi uqale wathini. Sizoboyingwe funda kubeka. Verse 6. Hlanyela imbewu yakho kusasa, ungaphumuzi isandla sakho nakusishwa, ngokuba awazi ukuthi yiphi eyaphumelela, yilena noma yileyo. Noma umfana lithi hlwanyela inzondo yakho, lithi nalithi hlwanyela inzondo yakho, hlwanyela umona wakho, hlwanyela umncishana kwakho, hlwanyela ukuthakatha kwakho, uhlwanyele lokufeba kwakho, hlwanyela lo lithina lishondana libane izinto ezithandwayo abantu lezi. Mawubhekisisa kahloko ave lisho ukuthi hlwanyela uzuxhume ngisho hlwanyele lokuxhuma izipho alithindi lapho indaba yenzini cishe khona lo zize zibe ngathi lezi ukhozi akumesha ifoni ukuthi qha engathi ukhozi angikho lapho kodwa nje ngibali izinto ezithandwa ngabantu. Aweka amabhala apha khulunywa ukuhlwanyela nophuzo lakhe amabhala apha nojuxuza. Akekho uDJ kukhulunywa la. Cishe uzoba khona akwazi ukubika uDJ. Lithi hlwanyela imbewu yakho ngokuba uyazi awazi ukuthi yiphi yakumila. Phinda awuphinde lezi. hlanyela imbewu yakho kusasa, ungaphumuzi isandla sakho nakusishwa, ngokuba awazi ukuthi yiphi eyaphumelela, yilena noma yileyo, noma ziyakwa zinto zombili ngokufanayo. Ngikhona kancane. Uhlwanyela isandla sakho ungaphumuzi. Ngani ke kusibani? Wangenzeka lutho. Anikela kusibani? Wangelaphinde anikela kusibani? Wangenzeka lutho. Ngoba benjalo nje laba abantu abastinji bafuna ukuthi bethi benikela bebezuza abantu. No. Ufaka isinkwa sakho emanzini ukhohlwe lithi ngemva kwensuku eziningi uyozuza ngalesi sinkwa. Lithi lehlwanyela imbewu yakho uyihlwanyele ekseni uyihlwanyele emini uyihlwanyele ntambama isandla sakho singaphumuli. Isandla sakho singaphumuli. Uyazi okunye ungajaha isibusiso esibona wapha asithandayo ngaphandle kwemali. Uzibonele impela inosathane phakathi ngoba umuntu esethole imali ufika khulekela imali. Bathi Nkosi noma wanginika imali ngokuqedile uJehova mnika imali. Uyothi umuzwa nemali ayinayo kodwa yadinga ubaba ekhaya. Wawuthi ucela imali sokuthi ngobaba manje. Angabe samcela ke ubaba abese mheha ngemali. Athe fika nje loba kuwe ngemali abedlala imali eshaya ibhuqe abuyele kumngaphi. Vele phela ngithi umuntu bungamcela ngithola lithi hlwanyela imbewu ungasiphumuzi isandla sakho. Funda bona wami. Verse 7. Ukukhanya kumnandi yebo, kuhle behleli ubona ilanga. Bazalwane ukukhanya kunjani? Uyibone nje nasekhaya mabe isikhathi lokushedding ngayo umsindo oba khona amakuyi ugesi. Ugesi mawumuntu. Fwe kumnyama. Ungena uthi nje ba uzumuntu ephesha.
ujabulela ukhanya kumnandi ukhanya. Funda mfana verse 8 noma umuntu ekhona iminyaka eminingi makathokoze ngayo yonke akhumbule nokho nezinsuku zobumnyama ukuthi njengokuba ziziningi konke okufikayo kuyize. Phinda futhi ungifundele le verse. Noma umuntu ekhona iminyaka eminingi makathokoze ngayo yonke akhumbule nokho nezinsuku zobumnyama ukuthi njengokuba ziziningi konke okufika kuyize. Njengoba usuphila iminyaka eminingi la nje khona abantu 19 abantu 20 lawo bantu sebephila iminyaka eminingi bese ukuthi ngapha ngakuthina inkalakatha lezigijima konke 10 leminyaka thina nje ngakuze ingane zingiculela ekhaya ngebhede yami zithi unangaka ifuna kathi 1 ngathi ngiyoqhatha nini. Mawuzoqala kumina uthi 1 unabani una 1 awuzoza ngizumeke ngilala. Uzoza ngizumeke ngilala. Mina sengifuna vele unqamlele nje. Uthi hayi Nkosi uyazi wena. Uthi mngaki mnya. Mawuzokuthi ngina 1 una 2 una 1 una 2 we shoni la. Woza ngilambe iqhwele. Ibani ngikube ngidla mina ikheke la nina ngiqhubeka ngiyadla manje uzoyithini ngoba iminyaka eminingi ngiphila. Umuntu makazi ukuthi njengoba iminyaka yezipho ezimbi zenze konke kuyoba njalo khona iminyaka emihle khona iminyaka emimbi. Angithi nje last year last season ubonile iphezulu ukuthi kade ibhola la wonke amaklabhu abeyiphila bisha ayingenanga ngisho na top 8 akhona amaklabhu angena azodlala i-top 8 aseyidlalile sekusele i-final ayingakhona ingaqali ungabikho top 8 yake kwabakho yangababikho futhi kuneminyaka nje ingekho top 8 kodwa manje ikheza isekho yakho igushalazi zami kwakuyisikhathi sokuthi nakulesizini ibaba njengopelepele sokuyisikhathi sayo ngifuna ukuveza ukuthi yonke into inesikhathi sayo musujabu ukuthi mawunikela namhlanje uzozuza namhlanje uyazi ukuthi uzobona ukuthi impela